umphongolo kantshontsho. Untshontsho izitha. Lithi iBhayibheli wayithatha umphongolo izitha wayithatha umphongolo wayifaka ethempelini lazo. Wa misplace ubungcwele. Wa misplace presence kaNkulunkulu. Yayobekwa noDagoni. Lithi iBhayibheli oDagoni esigodlweni sabo babuqabuqeka. Wafika umphongolo. Utshoma befike ekseni bawufika umphongolo ulele ubheke phansi. Yini uDagoni loya? uDagoni uNkulunkulu wabo. Angithi nabo bayabonela khona lento yokubonela ulingisa amalingisi. Banethempeli labo nabo lokukhonza uDagoni. Sebabona ukuthi hayi laba yabagabe ngalo yamphongolo wabo. Lo uNkulunkulu wabo umphongolo bayawuntshontsha. Bafuna ukuzoku bathi wenzani ngabifaphi. Wenze njani upgrade la bathi bazo-upgrade uNkulunkulu babo. Neyizo le-upgrade abathi bayenza. Balanda uNkulunkulu ka-Israyeli bayomthatha ethempelini bayombeka esigodlweni sabo. Bathi balaya laba yabangane bazobhifapha isikwata sabo. Kwasho ukuthi Lord uNkulunkulu akana home ground. Yonke indawo afika kuyo ufika kuphidlika. Lithi iBhayibheli bafike bambeka eceleni koDagoni. Oh my God, wafika kaDagoni ekhotheme elele phansi phambi komphongolo. Ngoba akakwazi uNkulunkulu athembile kwekunene noDagoni eceleni kwakhe. Akwazi ukuthi uNkulunkulu kume noDagoni. Akwazi ukufika uNkulunkulu emzini wakho noDagoni baphithizela. Akwazi ukwenzeka lokho. uNkulunkulu bayalila noDagoni bayalana. Lithi iBhayibheli kwathiwa kwenzeke imistake. Bamvusa uDagoni wabo. Bamvusa bathi bephisa Dagoni. Vele bayizolo sikubekeka abafana bakubekeka. Nyamazela abako kuyibona babontask ngalo suku. Beyolungisa ithempeli bebeka uNkulunkulu. Babengazi bazalwane babengazi. Ngiyabona bayamlungisa sekuza ke manje izikhulu zakhona zibabeke nimbekani bala kwazi ukubeka uNkulunkulu kahle. My God. Babuya the second day. The worst has happened. The second day wawuhlephu. Alethi bekungcono izolo. Ngabona lapha ngathi kwatatazela isigodlo sikaSathane. Ilakho nababona khona ahambe lento. Ahambe bese before squad konimali izinto zethu. My God, lithi iBhayibheli kwazama indlela uthi uNkulunkulu akalanda ulandwanga umphongolo. Awulandwanga walethwa izitha. Nendlela ezawuletha ngayo wosuhanjiswa. Usuboshana neinkani. Namakhomasi. Akhala amakonyana bathiwa kulandaba ahambe. Uthiwa amadolobha lapho ke ungamla khona umphongolo. Ayebabaza nabantu bakusaphi lapha. My God. Ngoba inkinga ikuyipresence kaNkulunkulu. My God. Uthiwa laba bathi siyayidedela akahambe. Ngoba angeke bazalwane isitha sodlalela emzini wakho. KuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli no wonder umpristi wayengakwazi ukubuya uma ngabe yanezinto zakhe. Ngoba kuzothi makushayeke into zakhe kushayeke naye. Kwazothi makushaya uDagoni kushayeke naye. Kuba ngcono uma uDagoni engekho kuwe. Uwes uDagoni esekuwe. Praise the Lord. Lithi siNkulunkulu wayegadwa ngamaketane. Ukuze makwenzeke okwenzekayo avele adonswe lo muntu kaNkulunkulu. Efile enjalo hayi ngoba uNkulunkulu wayebulala abantu. uNkulunkulu wayexabene nobubi.
ngepresence kaNkulunkulu ngikhuluma ngobungcwele bukaNkulunkulu. Uma ufunda encwadini yamaCorinthians abaseKorinte ngiyabona abaseKorinte lithi iBhayibheli uma ekhuluma nabo uMapostle Paul uthi nazi yini ukuthi nina niyithempeli likaNkulunkulu. Hayi bazalwane, ngenye into ukuba sethempelini, ngenye into ukuba yithempeli. Mina ngizwe ngoba uma udidwe iOld Testament angalazi ithempeli lalisho ukuthini kwi-Old Testament, angeke ulazi leli thempeli oyilo namhlanje. Uzoloku ubalekela izinto engazazi kubalekela, uzoloku ubalekela izinto okumele ngazeyifela. Nayazi idumo ngiyayibona le khulunywa ngayo le ngifuna le dumo. Uyabona awuhluphi ngedumo uma ufika kwidumo endlini. Ngangivama ukuthi mangifika endlini ngixakwe izimpukane namaphela futhi idumo ngihamba. Uyabona angifuthanga phela, angifuthanga mpukane, kodwa ngishiye idumo iphunga lepresence yedumo. Impukane khona lapho phakathi into ofika nomshanyelo kuzoshanyelwa. Ushanyela ubhuqubhuqu ngoba idumo presence. Lalela kunalento okuthiwa ubungcwele. Kunalento bazalwane abantu abazi ukuthi yini ubungcwele. What is holiness? Abazi sigcina ukukhuluma ngabo nje. Uma kungachaza izitha zichaze ngepresence kaNkulunkulu, zichaza ubungcwele kaNkulunkulu, bathi yingozi lokukhuluma ngayo. Ufana nedumo, yonke into engena khona iyayifela. Asithi amen. Amen. Ngiyamthusa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bazalwane, wena awuthi mina. Awuthi mina. Ibandla ngifuna lizazi yazi namhlanje. Ake uthi mina. Ngiyithempeli likaNkulunkulu. First Peter chapter 2 verse 9 or 29, I think 9 or 29. La khona ethi Peter, you are a chosen generation. Mina ni uhlanga olukhethiweyo. Uyazi ngithandile malikhuluma ngani ngegeneration. Yazi abanye bayibuka generation. Ngithanda malikhuluma ngegeneration. Kusho ukuthi kune generation engakhethwanga. Lithi kodwa nina ni uhlanga, niyisizukulwane esikhethiweyo, isizukulwane esingcwele. Why sibe ngcwele? Ingenxa yepresence kaNkulunkulu usehlala kuwe. uNkulunkulu akasahlali kwenye indawo, usehlala kuwe. Wena usufana naleli thempeli okwakungangenwa kulo isunomi kanjani. Usufana naleli thempeli uNkosi ngithini. Leli zithe wathi makungena bethatha umphongolo kaNkulunkulu bezowuhlanganisa noDagoni baphela oDagoni. Lalela oDagoni babendizela ngokuwe basenkingeni. Ibandla lihamba nami nkoda Jesu. oDagoni uma bendizela kuwe basenkingeni. And lento ubuyazi akekho uDagoni oyondizela kuwe. Ngoba bonke oDagoni abeza ngakuwe bayayifela. Ababulawa nguwe kodwa uDagoni ubulawa ipresence kaNkulunkulu. Nihamba nabazalwane. Kuze kusambani ngizwa nabazalwane. Angifuni mina ukuthi lento siyisunderstand. Ngifuna ukuyichaza kahle. Uyambona uMoses uma ngabe ebona isihlahla sivutha. uNkulunkulu eyibonakalisa esihlahleni. Lithi izwi kaNkulunkulu waqala waletha iorder kuMoses. Wathi Moses khumula lecathulo ngoba umhlabathi okuwo ndodwa ingcwele. Ngamanye amagama la Moses, I am sorry ukuthi akungeni noma yini. Hayi ukuthi
uthi Moses uma usungenile kungenze uphile la. Hayi isuse lento ngoba kunokwenze ungena nento errong. Kuzothi kufa lento bese kufana nawe Moses. Manje Moses yenza into elula sifiso ungalala. Yenza into elula Moses. Yenza into simple Moses. Yenza into do yourself a favor. Khumula lento le. Amen. Ungene Moses barefooted. Usekini Moses nezinyawo zakho njalo. Lithi iBhayibheli wangena uMoses. Engena ngenxa yezwi kaNkulunkulu elimguidayo. Ngenxa yobungozi bendawo asitepha kuyo. Ngoba le ndawo akusiyo ithonto nje ejwayelekile. Kodwa le territory eyingozi. Tshema khona ukuthi bengazi ukuthi ngiyingozi kanje. Lalela uma ngabe kukhulunywa ngethempeli. Uma kukhulunywa ngethempeli. Ake ngithi thempeli. Uma kukhulunywa ngethempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu lithi iBhayibheli akasahlali emathempelini enziwe ngani ngezandla. Kodwa usehlala ethempelini lakhe linguwe. Uma ngabe ukhuluma ngendaba